awufunwa wena uma ungumntwana kaNkulunkulu uthi mawufika emndenini kube khona ababheka phansi. Uma ungumntwana kaNkulunkulu uthi nawufika ekhaya imindeni ihlangene kube khona abathi nawe lona sowufikile, ngoba kunalento oyithwele, kunalento ombathiswe yona okulothando lukaNkulunkulu, ngoba bathi badidekile bahlukahlukane ngemibono bese wena ufika ubeke izwi zivakale bese kuyenzeka izinto bese bababona bathi uzenza ngcono, uzenza yena, ucabanga ukuthi ungubani lona, bangazi ukuthi unalomhlobo onganayo inkohliso, ongeke akukhohlise, ongeke akujaphise endleleni. Ukhumbula ufunwa wena. Namhlanje mini kafushane nje encwadini kaLuka chapter 19 siyawuthola izwi kaNkulunkulu. Incwadi kaLuka chapter 19 singayifunda nje siqale ku verse 1 to 10. Luke 19 sifunde nje lama verse wonke. Luka chapter 19 verse 1. Jesu na Zakeu. Jesu wangena eJerusalema endlula. eJeriko endlula. Lapho-ke kwakukhona umthelisi lomkhulu kunguZakeu, futhi anjingile. Wetama kubona Jesu, kodwa wehluleka ngenxa yesicumbi ngoba phela abemfisha. Ngakho wase ugijimela ngembili wakhwela esihlahleni semkhiwa isikhomore kuze ate ubona Jesu labate udlula ngaleyo ndlela. Wathi kube efike lapho Jesu wase ubuka etulu wathi kuye, Zakeu, shesha wehle ngobe kufanele ngiye ungenisa endlini yakho lamuhla. 6. Ngakho-ke Zakeu washeshe wehla wamemukela ngekujabula lokukhulu. Bantu laba kubona lokho baqala bavungama basola bathi, hawu, lo muntu bekasivakashi empini walesoni. Zakeu wesuka wathi enkosini, Nkosi, ngiyawukhipha ingxenye yaleni nako ngenetise labaswele, futhi nakukhona lengimdlelele ngitawubuyisela sekuphindwe kanye. Jesu wase uthi kuye, lamuhla seyifikile insindiso kulo muntu, ngobe phela lebhodza nayo isitukulwane saAbraham. Phela ibhodzana yemuntu itawufuna nekusinzisa lokulahlekile. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. You are faithful. You are faithful, oh Lord. You are faithful. You
wena umuntu ongafunwa ngisho nasendaweni ohlala kiyo kwesinye isikhathi uthi wenza kahle kwesinye isikhathi uthi usiza abantu bakubona abomakhelwane bakho kepha uma bafulathela bayibeke ngenye indlela uthi naye uMathonsi uzenza ngcono na ngoba bangazi lento engaphakathi kwakho bangazi ukuthi noJesu ukuphathisene enhlizweni yakho bangazi ukuthi wenza umsebenzi uNkulunkulu akuphethe wona kepha uma bafulathela bakhuluma okunye izinto ezizobajabulisa bona izinto ezizobenza ukuthi bahlekelele baphuze kahle itiya lehle kahle uthi umbonile baze bashayane nangezandla bayaza bomama ngibonile mkhosi uthi usenza yena lamalanga kungenxa yokuthi wena ungafunwa la sikhuluma sifunda khona sifunda ngale ndoda funa mhlambe kulesigodi beyihlala kuso bese bakuthathele ngayo kepha uma ilandisa uJesu ithi ngenza lokhu nalokhu Nkosi ngiphindaphinde kepha ngiyacabanga kulesigodi abantu bese bangasamfuni abantu bebafulathela bathi sowufikile lona uzosidla izimali zethu sowufikile lona uzofuna lokhu nalokhu kepha uJesu akakufuni lokho uyandlula entweni onazo uyandlula entweni abantu abazikhulumayo uyandlula entweni abantu abahleba ngazo bese ufikelele enhlizweni yakho ingakho nakuZakhewu wathi sheshe wehle buya ndoda wehle ngoba namhlanje ifikile insindiso kayo kusho uJesu kulo muntu mhlawumbe ungafunwa ngiyacabanga mhlawumbe nakulesituku besikhona izihlobo zakhe ezezikhathele ngaye bebakhona abazana naye abamthandayo kepha bese badiniwe nguye bathi sesidiniwe inomthelisi imihla namalanga usifuna lokhu kepha uJesu ngoba anenjongo ngempilo yomuntu uma safikile kuwe kufika kuguquke konke uma safikile kuwe kuyaphela ukuthi ucebile uma safikile kuwe ngoba ufuna inhliziyo yakho ngoba bona impilo yakho iyamdinga yena uyandlula kutheni unani uyandlula kutheni bakwazi njani kulesigodi mhlawumbe bakwazi njengomuntu obulalayo kepha uma safikile yena kufika kujike konke uma safikile yena kufike kuguquke konke yilo Jesu namhlanje sikhuluma ngaye owafika kule ndoda uZakhewu amen othi uma sibheka kuvesi lokugcina kusukela kuvesi number 9 namuhla insindiso ifikile kulelo lokhu naye eyindodana kaAbraham ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekile yebo siphila emhlabeni nje noma sihamba ngezimoto zamanyanyavu sihlale ezindlini zezithabathaba kepha singabalahlekileyo uma fika uJesu empilweni ufika afuna wena uthi azuze lempilo yakho bese uwamukela yena insindiso ihlale ngaphakathi kwempilo yakho uthi noma uphuma babone ukuthi kunyathela omunye umuntu akasafani nayizolo namhlanje ungomunye umuntu ngoba wamukelele insindiso ingakho nakulabo profeti bakhuluma naye lapha kuSamuel bathi uNkulunkulu uyawuphenduka omunye umuntu uyohlangana neviyo labaprofeti baprofeta ungene phakathi kwabo bese uphenduka omunye wabo uprofete nabo nawe namhlanje njengoba wawulahlekile yafika insindiso enhlizweni yakho uyawuphenduka omunye umuntu abangasamazi abomakhelwane bakho bathi bayabheka uthi lona besihleba naye lona besikhulumisa indaba naye kutheni namhlanje usitshela ngokukholwa kutheni namhlanje usitshela ngoNkulunkulu thina sikwazi lokho sikwazi ukukhuluma ngabantu sibakhulume kabi sibhekela abanye phansi
kepha namhlanje akasafani nayizolo. Usitshela ngokuphenduka, usitshela ngensindiso ngoba sowuphenduka omunye umuntu. Ingakho lapho uZakewu yafika insindiso kuye, noma bekathelisa abantu abakhiphisa imali enze konke, kepha yathi nayifika insindiso waguquka waba ngomunye umuntu. Ngoba uphile emhlabeni uphila nabantu abaklema ukuthi bayamazi. Siyayazi impilo kaSikhosana. Namhlanje uthi lokhu ukhohliwe ukuthi izolo bekenzani, ukhohliwe ukuthi kuthiwa isimbone enzani, bakhohlwe ukuthi uma uJesu afikile konke kuyashabalala, uhlanza konke, uphenduka ube isidalwa esisha. Okwayizolo kuyandlula, okwakuqala kuyandlula, bheka kuvela okusha ngoba soyisidalwa esisha. NakuZakewu kunjalo, waphenduka ngoba uJesu afikile, wafinyelela enhliziyweni yakhe. Namhlanje bandla kaNkulunkulu, mhlawumbe kulesimo nawe ozithola ukiso, mhlawumbe omunye uthi yebo ngiyafuna lokukholwa, kepha bangizothini ngabantu? Abantu bayakhuluma, angeke ngikholwe ukuthi ngikholwe ngoba abantu bazongihleka. Kepha namhlanje uthi uJesu ifikile insindiso nakuwe. Ufuna lokho kulahlekile, ufuna ukubuyisela ekhaya kuBaba, ufuna wamukele yena, ungabheki abantu ngoba abantu bazokhuluma kundlule, kusasa sebakhohliwe. Bheka kuJesu ngoba uyakusiza. Namhlanje ifikile insindiso enhlizweni yakho. Kungani singafani noZakewu, yena wamlalela uJesu ngisho isithuku noma besiminyene, kepha wenza umzamo ukuthi afinyelele kuJesu. Ngisho nawe noma abangani bakho bangakuhleka, noma abangani bakho bangabona isilima, kepha yenza sure ukuthi ufinyelela kuJesu. Thatha inhliziyo yakho uthi Nkosi, noma kwenzekani, noma bangakuhleka kumakhelwane wami, noma bangahlekisa ngami, kepha inhliziyo yami ifuna wena. Insindiso yawufika enhliziyweni yakho. Kwangathi uNkulunkulu namhlanje angayibona le nhliziyo yakho. Kwangathi uNkulunkulu namhlanje angayibona le mpilo yakho, bese uyayishintsha, ayiguqule, bese ukutha lokhu bekulahlekile, akuyise konke lokhu kulahlekile empilweni yakho. Mhlawumbe ufuna kuqala wawungumntwana kaNkulunkulu, wahamba wendleleni, namhlanje bathi bakhuluma ngokukholwa, bese wena uzenza nono. Mhlawumbe uhlezi laphayana sebayakriticize, nawe songomunye okriticizayo. Angabuyisa uNkulunkulu, mcele uthi Nkosi, buyisa konke kwami okwalahleka, buyisa izibusiso zami Nkosi. Uyawubuyisa konke uJehova ngoba ufuna le nhliziyo, atshale insindiso yakhe. Ufuna le nhliziyo bese kwenza uphenduke ube isidalwa esisha. Nawe namhlanje ungaba yiZakewu, uthole isimemo sikaJesu, athi namhlanje ngiyohlala kakho, namhlanje ngiyongena kakho. Ifikile insindiso. Vuma enhlizweni yakho uthi buya Nkosi, ngena Nkosi. Kade ngikulindile ngenhliziyo yami, kade ngikulindile empilweni yami, bese ngikhathele ukuba idomethi yabanye. Uma bafuna ukusulela izinto basulela la kimi, uma bafuna sihlebe ngihleba ngingasafuni. Namhlanje uthi uJesu ifikile insindiso kakho, ngiyohlala kakho namhlanje. Ufuna nihlale etafuleni, nibhekane ubuso nobuso, nikhulume izindaba zakhe, nikhulume izindaba zokuphenduka, bese atshale insindiso yakhe enhliziyweni yakho. Vuma uthi Nkosi uJesu, namhlanje ngenhliziyo yami ngiyakuvuma, ngiyakwamukela ngoba wena uyinkosi enhliziyweni yami. Kwangathi uNkulunkulu angasiza bandla sihlale kuye, kwangathi uNkulunkulu angasiza bandla sibambelele kuye ngoba izimo ziyashintsha, izimo ziyaguquka. Kwesinye isikhathi kubiza wena, kwesinye isikhathi kubiza thina abakholwayo
kuthi sibuke phansi ngamadolo, sikhulekele izwe lethu, sikhulekele kumakhelwane wethu, sikhulekele imiphakathi esihlala kiyo, ngoba ngayo siyaphila, ngayo siphila khona every day. Ngakho ababona umehluko ngezimpilo zethu, ngemikhuleko nangokunxusa kwethu, sithi Nkosi uJesu, nayo umphakathi wami ngiyawunikela kuwe. Usize Nkosi, ubone umehluko empilweni yami, ubone umehluko ngenkambo yami, ubone umehluko ngokukhuluma kwami. Uma ngikhuluma nabo babone ukuthi kukhuluma umntwana kaNkulunkulu, ngoba insindiso ifikile enhliziyweni yami. Namhlanje uJesu uthi ngiyeza kakho, insindiso ifikile kuwe. Mamukele uthi Nkosi, ngiyakwamukela enhliziyweni yami. Ngena Baba, ulethe ukukhanya, ngiyadinga Nkosi, kwangathi uNkulunkulu angaba nathi namhlanje kuze kuphakade. Amen.